Iyangihlisa ukoma. Inkinga yiningi. Omunye ngisibe online. Ngishaya ngo blue tick. Mina wonke pho. Hayi abantu hayi. Awu ntuthu lena. Hey mngani wami. Ha, hey yabo makukhulunywa ngomuntu onenhlanhla. Kukhulunywa ngami mngani wami. Yazi ubhiya ngathi ngawugcoba ngaphansi kweenyawo. La ungakhona yimi lo. Cela ungishayise mngani. Wena uminya kabi wena. Awu. Futhi inkinga awufuni ukuthenga ubhiya wena mase uphelile. Yazi kuney'ndaba ebengithi ngizokutshela zona ezimnandi kabi. Kodwa-ke ngoba uyabheda hhayi. Hey mami. Awuze nazo lezo. Ngoba phela iy'ndaba ayiphumi komile la. Eh, nawubhi awuze nazo lezo ndaba. Ema ngishaye kuqala. Ya. Funa usizwe impela. Ayiziningi. Umfundisi Nceku. lesontakela Ya. unemfene. Umfundisi Unemfene ihlala kodrop. Inceku ngiyithembe kangaka. Hayibo. Ngayenza kanjani lo nto? Hayi. Unesho? Hayi, le ndaba ezingaphezulu kwakho ngiyabona. Nomshumayeli wakho umnyende. Ya. Unotikoloshe. Hayi. Laba bafishane abangangawe. Unotikoloshe. Ingaki izinto zethina sokuthi zingasambeli kahle. Ibona bobabili lapha. Ayi usuyaphela lo bhiya wakho phela. Indaba ayiphumi kahle ubhiya ungasekho. Ngoba nje angikwazi ukukhuluma komile lemphimbweni. Ya, fanele kutholakala omunye, fanele uthenge nawe. Hayi uthenga ubani? Awakwazi ukuthi ukwazi ukuqedela ubhiya wami ungawuthengi wena. Hayi. Kahle le ndaba ngisafuna ukuyilalela sonke. Mfundisi wami indaba yokuthi phela leya ngoSunday. Ukuthi ke phela zonke inkunzi nazo zonke futhi lezi ezinye ekufanele siyozilanda ngisho emathaveni ukuze singene yonke indawo mfundisi. Ya. Hayi ngikuzwa kahle, ngikuzwa kahle. Awu hey Awu hey, inceku. Mfundisi. Awu kodwa niyaphila zingane zenkosi. Hayi noma siphila nje kodwa mina bengivele sengihamba. Hayi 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 awahamba wena. Ngisafuna ukukhuluma nomfundisi nayo inceku yakhe. Bakuba ngitshene kahle. Awu shuthi madoda kukhona okusadilinki. Hayi. Yabona wena nceku. Konke fanele ngitshene yona. Awu yini manje Khuluma nceku, khululeke, khuluma nceku. Ngoba mina bese ngiphuthuma inceku ngicatha ngibe ngihamba. Hlala phansi msele ukulungile ngoba mhlawumbe izane ezilwenkosi. Ya. Wena bafo Shims ngikuthembe kangaka. Unotikoloshe. Hayi bomyandi. Mfundisi. Utikoloshe? Nawe mfundisi esontweni lakho ngiya Monday to Friday angikaze ngalova nangosuku olulodwa noma iy'mvula zikhona awungitshela ukuthi unemfene ihlala odrop. Nginemfene. Imfene? Imfene ngiyithatha kuphi mina? Jehova. Hayi bomyandi. Ngihlangana laphi nemfene mina njengoba ngikhona. Angikwazi ukuthi ukhuluma ngani lo. Hayibo. Ngicela ukubaleka mina bengivele sengihamba. Nakho phela ukucelile. Hayi bese ngihamba. Ima ima sithandazele. Ima sithandazele. Ima sithandazele. Wemseleki awungitshele sizoyitholela nini le ndoda intokazi elingana nayo ngoba phela ihlezi khona ndakuqabula ukuthi impela iqabulela mama phezulu. Ngoba nami ukushima kwakhe impela akusangiphathi kahle. Neze neze. Hayi, nami phela sengikhathele kulebe ngimbukela phezulu la kangijola naye kodwa ngingakhanyi. Hayi man. Yazi imali nathi. Hayi. Babona. Nkosi yami bhuti angibona nokuthi ngikhuluma nobani indlela umphetho ngayo umqala nginqena na ukubheka phansi kubuhlungu akuvumi lutho. Okay, manje ngiyabuya manje. Okay. Yini manje kwenzekeni? Sok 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 sok. Yini manje kwenze njani? Yebana. Sengibona manje. Ya singiyakubona. Oh, sisoba ngiyabona ukuthi vele uyaphuthuma. Ngingachithe nje isikhathi. Sacela ungiphe inamba yakho. Bhuti yabo ngicabanga ngcono kuthiwa mhlawumbe lento lesikhuluma mhlawumbe nanemoto manje awunamoto ngiyongiphelezele ngibuya le clinic kude kabi kabi ngikhathele ngiyafa. Oh, okay sisi ngiyabona lento izoziye kude. Yabo nje sisi, leya moto emhlophe sacela ungilinde kuyona. Ngiyabuya nje manje. Ngibuya nje manje. Oh right ngiyabonga. Okhiye. Okhiye. Khiye. Hayibo. Hayi, ngibona. Ngiqala ke le. Ngangena ngalapho ntokazi. Hayi, imihlola le. Hayi bhuti wena usushayela kanjani uhleli kanjani? Into angangisiza ukuthi ungibhekele iy'moto ezayo lapho ngaphambili ukuthi ziza ngakephi. Hayi bo, ngiyayiqala ke le ukuyizwa ngiyayi ah Nkosi yami uzosibulala nemoto umuntu awu Nkosi yami shwele. Khululeka nginawo code 10 we-baby walk, we-code 14 we-prem. Awe ma wema ngeke ngicela ukwehla. Hawu sisi. Hayi uzongibulala wena ngeke bye bye ngeke. Hawu. Hayi ngincamela ukuhamba ke inyawo mfana. Ngizokubelesa-ke Hayi ngcono. lutho ngeke bye bye. Hawu. Hayi. Ngashweba. Muthi hayi. Hayi, shabhu. Kukhulumela lo msebenzi. Ngiyayiqala mina le. Ubuthi wenzani? Umuntu bekumele asho mengapholi nemoto yakhe. Hayi kodwa nawe ngempela ngempela ungitshela ubuthi wenzani ngempela? Hey, umzali nje kumele ubheke i-exercise lengane. Buka lezi zinto zibhede, buka nje lezi zinto. Ngisenkingeni mfowethu. Ngempela manje msele kuyini kwenze njani? Awubheke usucishe waze wangiphulela nesicabha sami lapho ungena necabha. Yini ngempela kwenze njani? Mashonisa. Umashonisa. Umantindane ufuna ukungibulala nya. Afo ngiyafa. Uyafa ubulawa yini? Ngizoxoxela uma sengivukile. Hawu Jesu, nangu uJesu. Rest in peace. Oh. Oh lo. Uphuma manje. Lo kweleta imali yami. Khona into okweleta imali. Ngifuna imali yami. Nayi-ke into engibhekene nayo bengithi lezi sizo sengiyibizele i-ambulance he ingene neyicapha la isicishe ngiphulela icapha njenganawe nje usucishe wangiphulela isicapha lapha yashayeka la ekhoneni letafula wafa kanje Ufile. Ufile. Akwazi ukuthi angayezulwini nemali yami engikweleta. Uyangikweleta lo. Awu. Hey, into esengenzeka la bafo mhlawumbe usungasondela ngasesosweni lakhe. Akwazi. Yazi. Uyabo mina kade ngise-ICU. Ngishawe ihashe esifubeni. Mangivusa ngeminye imishini bele bebikela. Esifubeni sami. Ayo, uthi gini, uthi gini. And isilila naliya exactly. Mashonisa ngoba ngenza ama-ayina nje lawa. Hey, kwakuyimishini yayinje yaleya. Letha. Uzobuka ngiyifuna imali yakho. Hayi, sengiyizwa. Yazini awuone lapho. Awone, ufuna ukungishisa. Awuyabonga, uyabonga tshela. Yazi ngisele kunhlupha kabi. Hambe niboleke imali zabantu anisafuni ukuyikhokha. Hayi. Kancane webaba. Kancane. Awunawo noma u300 rand uzokhokhela nesimali. Ukade ubhizi ujava ukade uhlulwe ukukhokhela umashonisa manje cishe ukubulagqina awuzwa. Abantu abazi wena. That's all. Ave lifaka kamnandi kodwa yena uPastor Mseleku. Elifaka kamnandi ukhuluma ngalo ngamangidini wena. Oh ivesi ecaweni xa eshumayela. Njengoba mina kuyimina umshumayeli omkhulu lapha esontweni, ufuna ungitshela ukuthi mina mangilifaka awulizwa. Liyevakala elakho. It's just that elika Pastor Mseleku xa elifaka lizosoloko nje lizoba nama details ayo yonke into. Like izohambisana nesimo esuke sibhekene naso empilweni. Nangu ntaba kayikhonto. Oh, America. Oh, mfundisi. Hallelujah. Yeah, oh, hey, yeah. Oh, mshumayeli. Mshumayelikazi. Ehlala lapha mkamhlala. Awu, ncebo. Uyaphila kodwa mshumayeli? Ngiyaphila mfundisi. Ah, usajabule mshumayeli. Izwi lenkosi. Umfundisi kodwa ngabe ubekwe yini kodwa ekuseni kangaka? Cha, Myende, ngize ney'ndaba la ezibaluleke kakhulu Myende. Angithi uyazi njengamanje njengoba sekuqala isikhathi abathi i-festive season. Izingozi ziba ningi kakhulu emgaqweni. Ayi kona uqinisile mfundisi, isimo impela sesisikhathi sesikusona asesihle ngeze neze. Impela kunjalo, ngoba manje sengimtholile lo mfana we-Uber nje ozosithatha asiphuthumise khona. Hawu, uze wathola umfana we-Uber? Impela umfana we-Uber ukhona, sengimtholile. Hayi cha, kuyezwakala mfundisi. Ah, kunjalo mngani. Hayi hayi hayi. Hayi ngoba nje sengimbizile lo mfana ka-Uber la, ukhona uzofika njengedala njengamanje la ngaphandle. Hawu, vele wabiza u-Uber mfundisi? Impela impela impela, ngifuna sisho sifike ngasenkonzweni. Hayi cha, ayikho inkinga mfundisi, siyahambisana. Hayi kulungile, hayi siyehona. Awu mfundisi, ngabe iyona inkolo leso hamba ngayo? Ya, hayi yona impela leso hamba. Mfundisi, Asikane. Hayi ngena kuqala mfundisi, angikwethembi neze neze, ngena kuqala mfundisi. Awuthini lenceke? Hayi cha nje mfundisi, ngenzela usheshe uphephe ngani. Uthi ukhompelelani ngoba phela ngifikile mina la, akazi ngoba ngibizwe yicebo, abafuni ukuhamba labantu bakho. Mfundisi, ucabanga ukuthi sisofika siphephile la siyakhona, sishayelwe insizwa engaka? Cha. Shumayeli, ngihlezi ngikutshela nasesontweni. Ngithi wena kumele uthembe enkosini. Awusayithembi manje inkosi? Bafo, ngendlela elibuye lishise ngayo mekuyilezi ikhathi impela uvela ungabusazi. Hayi bafo, yabo nje indlela elishisa ngayo dingakala nje ebandayo. Baso into ezibandayo. Hawu bafo, R100. Yini kwenze njani? Yazi bafo, sekubuye enye into lemqondweni. Yazi bengithi ngisazoboleka imali kuwena. Ngikuboleka imali? Ya. Usuyishela ngoba nakho isigovozile. Usuyifuna le mali ngoba nakho usuyibona. Hawu bafo, ngizokubuyisela imali yakho. Nayi nenyanga siyaphela. Hayi uhlupha kabi wena. Awukhokho unjalo nje. Hey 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 hey. Hey ngiseze ngibhince le mali. Ungaze ungikhuthuze. Hey. Hayi bafo, asambise ngala. Hayi iganti sokusini. Hawu bafo, sangithembi. Asuka. Kodwa amashotani ukwelede noma idrink. Razo kodwa yini? Ithe umsindo man. Amarazo yini kwenze njani? Anginasikhathi ukuhleka, niphetheni la? Asiphethe lutho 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 lutho. Eh wena ungasongenza isilima. Uyabona nje mina nkosi yami ngikhala umoya, kushaya umoya. Akho lutho. Ilutho le. Ey sorry Razo. Ish. Wena. Eh unalutho. Eh ngizokuqabula impandla wena, thula man. Khumulo phaka. Awu kodwa Razo. Ish. Salani la, nibaleka u100. One. Hayi we Razo. We Razo eh mawo. Sacela ukubuza ukuthi awuyithathini imali. Hey wena. Imali yani manje lokhuluma ngayo? Imali. Hayi imali ngiyayifuna, iphi imali? Nayi la esokisini. Hey. Khumula amasokisi. Hey nayi Razo. Hey ubhinqa itradi lonke lalilwabishi. Hey ngizokuqabula impandla la, thula. Now, kusek. Uyabona wena bastard. Usho kanjani ukuthi mina ophethe imali manje? Libuka lo muntu usebaleka nemali yami. Bengibonga ukuthi naye mhlawumbe uyawudinga le mali. Ah doti mina usumngani walutho wena manje. Buka ke manje sisaphuza kwa drink leyo. Damn it. Buka banhlatshwa ameva la. Hawu, akekho usoba. Sangishaya amaphepha. Ubeke phi ihhovisi namhlanje? Hawu, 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 hawu. Ibe kanje ubisi. Eh, sis Asa. Sis Asa. Ya. Sicela umlaleli ubisi la sengivele ngeza amakhophi edaba elangiphelele. Ungenza ngibala endlini. Hawu uyazi umakhe. Ina. Ufuna nto lubisi? Eh, manje. Ngiphakamise mavura isikhathi. Hey, hey yabo nawo awufiki. Nakumisa ngo. Nenzani? Sesani, kimi ndoda. Hey wena, kade ngikubona uyamfuna umkami mani lokufika la uzoyinanisa. Wenzani? Ubisi. Umdala la ungimela ubisi. Ekhabethe. Yo yo yo. Ubiza umkami ngekhabethe. Lakhaya. Ubisi. Bengizocela ubisi. Uzomchela ngobisi. Hawu, makhe. Ngiyaxolisela. Bengidinga ubisi. Makhe. Yabo into ozoyithola ukusutha induku. Hawu makhe ngiyaxolisa. Hawu makhe. Hey mshaya. Shesha marathi. Awuthula. Ah, kuyabheda ankela akukho lutho la. Yini le phethe sikhwameni? Oh, ikhamera le kamalume so kade ngiyoyilanda ngala kama. Ngithunyelwe nami kade sikhamera. Hawu manje. Oh, umalume wakho yilaba abahamba edolobheni bethwebula iy'thombe bathi bame kanje. Hayi no, hayi no, uyisebenzisela izinto zakhe ezipersonal. Hayi Letha la khamera. Hayi, hayi no, bengalo. Asikho isidingo sokuthi uzokhiphe lokhu. Letha ikhamera mshana. Letha mshana. Eish. Yeah. Hayi. Khona Inkinga ke la awu uqeda kuthatha ikhamera nje but into engicela ukuthi uyenze. Umalume ngeke azangikhole ukuthi ikhamera yakhe ithathiwe. Uzocabanga ukuthi ngiyidayisile ngihamba ngayo ibhema imali. At least ngicela simfonele ke umchazele. Hayi mshana. Dayela inamba lapho. Dayela inamba yakhe. Ya ngizomdayelela and then mase uyamchazela. Gagasi 99.5 ND is my location kula uzongithola khona. Hawu ikagasi lani manje ankele ngisenkingeni la ngidinga usizo lakho. Ey ey ey. Ha, mshana. Malume umina lona nginenkinga lana la ngasekhoneni. Kuneraza ecela ukukhuluma nawe malume. Ey, ey, mshana wami, ey, ubhizi uzophazamisa ama airlines la efonini yami mshana. Ngilindele izimali la ngidlala ama competition. Ey malume kuyaphuthuma naye Raza kodwa icela ukukhuluma nawe. Nayo ke Raza umchazele ke Raza. Hello uncle. Hello mnumzane. Yini mnumzane kwenze njani? Hayi bengithi angikwazisa ukuthi yimina obamba umshana wakho inkunzi la ekhoneni. Hawu, umbamba inkunzi. Nawe Razo uma ukuthi awungikholwe okwakho lokho. Hawu, ey, ey, vele mhlawumbe umngani wakhe nje nibhizi nifuna ukubamba mina inkunzi la. Hayi ukuze ukhona Razo phuthumela ngasekhoneni. Hey, and mina kanjalo ngiyeza lapho, ngiyeza lapho. Kathi akuthandisisi lo malume wakho. Kanjani manje Raza? Hey, mshana. Hayi ankele. Yini kwenze njani usungikhipha ngesibhudubezi kanje kodwa endlini? Yini ngempela? Angithi ile Razo le isingithathe ingiphuca ikhamera yakho. Mnumzane, yini kwenzekalani ngempela? Hayi mina Ngempela. hayi mina lo kade bamba umshana wakho inkunzi. Hawu, hawu. Mshana, wathula wathini mshana ubanjwe inkunzi? Angithi uphethe isibhamu nje bengizothini? Uphethe ivolovolo. Lihle ivolovolo lakho bafo. Nami leli volovolo. Hey, uthi ngilipo. Ukamhashi xe wena. Kalakathi. Awu bengidlala mina bengidlalela marazo Uyabona wena. Isikhwama sakho. Uyawazi ama chop chop. Mina bengidlalela. Spices. Ngiyazi. Ngoba wena Bengidlala Razo. ama chop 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 chop. Vele ukhari besingena. Hey. Razo. Nini ukukhumbula? Andithi ndiye ndikucela imali wena and then bese uyandiziba. Hawu mama kodwa phela ngizokunikeza imali phela mase. Hayi kodwa wena ingekhe. Kodwa kuleli sonto nje angikaze ngikubone yini. Ndiyakucela mna imali then bese uyandiziba. Hawu cha, hey. Ngithe ngizokupha Sanibona. kodwa mshana wami. Ya. Hey, malume ngisacela ungiphe imali. 500 rand. Mama wazongiphazamisa. Ungayicela ngalesikhathi. Hayi nje malume nje ngidinga usizo lakho nje u500 rand. 500 mshana wami. Konke ngifuna ukuyilungisa nje malume. Hayi ngeke mshana wami, ngeke mshana anginayo mina imali. Imali enginayo la u500 rand okugcina ngci nangu umuntu engizonikeza wona. Yes. Njengoba ubona ulande wona nje. Ngeke ukuthi ayehe ukhona umalume wakho futhi omncane endlini, hamba kuyena, hamba kuyena. Hayibo. Uyangiphazamisa futhi, hamba hamba hamba. hamba. Shini le. Hlezi uphiwe imini imali. Uqhela ukumpha imali vele? Uyahlupha umshana wami, uyahlupha, ngihlezi ngimuphi imali. Ha-a, kuyophela ke loo nto alo uzojola nami. Hayi ngeke futhi ngeke ngiphinde, ngeke ngiphinde, ngeke ngiphinde. Hayibo. Ngagcineni. Malume. Mshana. Malume kuhamba kahle? Hayi akufani. Hawu malume ngisacela ungiphe u-500 rand. We. Yazi uma kwaqhamuka nalobuso bakho obudabukisayo ngathi uphiswe ukuyobhosha uhlezi uzofuna imali. Hawu malume khona into ey'ncane ngifuna ukuzibamba malume. Hayi, ufuna into ey'ncane enganganayo mshana. Eh malume. Ah, bonje ubona ngilungisa umbhede mshana. Kuza umalumekazi wakho la. Ayikho imali engizokwazi ukuthi ngikunikeze yona mshana wami. Ngikhathele wena. Njalo ufuna imali, ufuna imali. So nje mshana ayikho imali engizokwazi ukukunika yona. Yonke imali enginayo fanele nginikeze umalumekazi wakho akwazi ukuphindela emuva. Hawu malume nami sibalekile. Washa seqhamba ugaba kaliphathwa. Ngena mama. Kodwa kodwa kahlala umalumekazi kodwa hlala la mama. hlala. Njani baby? Eh sikhona kunjani mama? Ngiyaphila. Mshana, ngizocela ukuthi uphuthume uyodlala kancane la. Safuna ukuxoxisa abantu abadala. Okay malume. Yeah. Alright, ke sithandwa. Ngi-right. Malume. Yini mshana wami? Hey. Umalume omncane lapha endlini uthi phuthu. Yini kwenze njani? Phuthu. Usekuvele wangena inyoka engaka. Inyoka. Eh sengese ngabhasana nomshayeli uthi hayi ufuna umqeda. Hayi phela mina ngiyisabi inyoka. Asamsekile, asamsekile. Izongithola kahle le nyoka. Izoshaya umfowethu ngikhona. Bafo, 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 bafo. Inyoka. Mshana wami iphi inyoka okhuluma ngayo? Inyoka. Nayi mina malume inyoka kade ngikhuluma ngayo. Ah, imali bafo manje Khona kwenzakalani bafo? ubani lona? Umuntu wami. Asanda, Asanda, Ndingachaza guys. ukuthini? Ukuthini? Hayi baba uyamazi. Inyoka malume. Hayi bo, ima cha, uyena into efuneka achaze lo cha, uchaze kwenzakalani lana? Baby, ngicela uqale undiphe i-500 rand then ndizochaza kakuhle. Eyami 500 rand ke. I-500 rand yani? Le mbutho ozondipha yona ndiphinde ngayemva. Ima eyami ke, eyami ke i-500 rand. Nawe u-500. Nami ufuna u-500 rand ke. Ulethe le nto. Wozala, wozala. Hey, yes. Okay, Sean. Azangibamba amagwava mina. Hey. Hawu ngiyakudazela. Hey, bhekene nenkinga. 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 Hluleke ne-two fly waminca ikuphendula usi-nine nakanjani bekukhona iy'payi mara ngigula guess I won't die. Bhekene nenkinga. Mangithi ngiyabheka nethisha yikho isidingo sale nkinga sik ngidla amagwava kalesile ngiyachazela. Le mpahla ingisuse phansi ethaveni ngagolosa ngathi ngifasa uplug yanginyusela ama-level sengikhale ngathulisi maybe sengiyena ka-7 sengiqunqe ngabamnyama ungafunga ngisho nekhebhele. Sengiqunqe ngabamnyama ungafunga ngisho nekhebhele. Okay, Sean. Azangibamba amagwava mina. Hey. Yabona-ke namhlanje Thando, kuzomele ungithande, ungilalele ubutamatisi. Ambheke omunye umuntu, ubheke mina ngedwa. Bheke mina ngedwa, ungamfuni nje omunye umuntu wesifazane. Ngiphi imali. Sithandwa sami, Yes baby. cela ubambe uhlise ukoma yazi. Ngiyakubona usungena nawu ubuthongo. Kona kuyashisa. Phuza lo. Sengena na ubuthongo. Hey, kuyashisa ngifuna uhlise ukoma lapha. Eh usebenza le juice kuyashisa vele. Ya, ngibona lokho lapha. Phuza sithandwa sami. Hayi, hawu. Eh? Hey. Ngathi ngento yomuntu omdala. Jusa umuntu omdala le. Siyazwana? Hawu ingane nje lena. Kanti kungani mayiphuza into? Hawu mina. Ah, sithando sami eh. Le ngane ngiyifundisa inhlonipho. Ngizokwenzela eyakho siyazwana baba. Yes. Hawu. Ah, udla molali. Mina Thandeka angikwazi ukuthi ngathi ngimdala ngiphuze into ingane ihalela. Ah, ngizozele yakho ke. Sithando sami phuza ijuice yakho. Mina-ke indlela nje engenza ngayo-ke akuhambi kanjalo. Mina angenzi kanjalo. Ngeke ingane ihalele ijuice ngiphuze ijuice ngimdala mina. Phuza. Uyokwenzela mina. Kanti nani le juice? Hawu phuza mfana noma uyiqede. Wena uzokwenzela mina. Indaba. Sure. Bajuluka. Yanilaleli. Hawu. Hayi. Ngabe isiphalaphala sentokazi sakabani? Wena wangisanganela uthini kumina? Ngaze ngazizwa ngikuthanda, ngaze inhliziyo yami yabhawuza ithi ba ba. Uma wakho nje lona. Hey angikaze ngiyibone inkosazana enhle kanje ngisho nasemandulo. Hayibo. Ntusule ngicela uhambe hamba ngezansi uyasangana. Thandeka buyifakeni le juice. Nayi ingane isiyifela ngawe manje. La Rubbish ubuzama ukungidlisa washweba. Uyangidele lakithi khohlwa. Sithando sami. Shona sa Ntokazi, qoma mina, inkomo egcwele isibaya ekhaya. Ngakutshontshela ngisho ney'nkukhu zakamakhelwane. Ntuthula nje shona ezansi. Namadilosi ngawashela nanobhodisi. Understand ulova. Nayo yonke into oyicabangayo. Nkosi yami. Thathele. Awu. Bhekene nenkinga. Mangithi ngiyabheka nethisha yikho isidingo sale nkinga sik ngidla amagwava kalesile ngiyachazela. Le mpahla ingisuse phansi ethave ngagolosa ngathi ngifasa. Hey mkami. Yeah love. Hey yazi kodwa sithanda. Uyazi ngendlela ekuthuleke ngayo kuthulile kupholile ingane zisesikoleni sagcinani nje ukuthi sivele sigijimisane nje ngesudi yeselesele indle yokuqhuba ukugxuma gxuma imlo emva kwakho. Cha kuthi bese ngabona sithando sami uzobheda. Uma sesithi siyagijimisana la bese qhamuka umshana wakho siyithini isithando sami ngisanqunuka qhamuka umshana mina ngiyagijima la. Ukhuluma ngomshanami. Hey angimfuni kabi kabi loyo usikhotheni engakaze ngimbone. Hawu manje yini isithando sami? Uphi ngempela? Sekuphela u2 days wonke loyo engekho la endlini. Ngamxosha lo ngathi akahambe ufuna amatoho. Uhlupha kabi lo ngilele nginyamalale nje kunyama kube khona okunyamalalayo. Hayi ngeke sithando sami ingane le isafuna ukuqondiswa wena. Yini khona umuntu omshiye ezansi impela? Uba lo hamba lana. Uyaweza ama footsteps? Ah ngiyawezwa. Hawu hey malume. We mnumzane uzuphatha nje ophaqa ngezandla ubhizi uyakhokhoba la kwami. Unyonyobelani vele la kwami mnumzane ha? Hayi lutho malume. Bengiyitshela ukuthi uanti ukorobhile lapha bese ngibalekela ungcolisa nje. Ngingagodule ukubona hamba kathi. Hey usikhotheni ngempela manga ayibhutshukela la kuwena. Ha? Manje awungitshele ubekwa yini la ngoba ngakuxosha wena 2 days back. Ha? Omaluma akazini ukuthi umakhelwane uthe emsebenzini wakhe kuyaqashwa. Kuyaqashwa. Impela malume. Manje awusho ke mshana isikhona sakhe isikhala. Yebo sikhona. Inkinga manje bathi angifike no 100 rand ukuze ngikwazi nami ukusebenza khona. U100 rand. Yebo malume. Hayi mshana ngizokwenzela nje izinto zibe lula. Ngizokunikeza nje u200 rand mshana ukuze uma ufika phambili phela mshana ukwazi ukuthola lento yokudla. Ngiyabonga malume. Hayi phuthuma lapha ekhishini mshana ngisafuna ukukhuluma noanti wakho. Okay, sure. Hawu hey wesithando sami. Uyayizwa commotion la eminyango. Senginqena ukuphuma ke nami ngiyezwa ukuthi niyaxoxa xoxa nobala. Ngikhuluma nalo mshana wami lo ngimsaba kakhulu ngathi umgulukudu. Uthi usethole kuyitoho, hey waze wangijabulisa umshana wami. Hey. Hawu Nkosi yami. Ngijabule kabi yazi. Siyabonga. Yazi Baba ngani la? kuyacaca shuthi impela impela nezinto zami ngeke zisanyamalala phela la Hawu endlini. sithaba sami uNkulunkulu. Woza kukhombisela. Siyabonga. Hey umshana wami ave sezamile shame. Mshana. Nhlanhla. Awungemgcine enze isinkwa yazi okusho ukuthi mhlambe Masithando sami bengapha khona i-TV la love. i-TV baba. Hawu. Hawu simakade kodwa Jesu wami. Wangiphinda ngithi uyabona ke lento ukuthi ukuthi angixolele ngana ngixolele ngana. Buka ke manje ngibuka udonga. Sami. Buka sithandwa. Ngiyasholela namhlanje le TV ngekho. Ngizazi zonke ingotsha zakhe lo pastor. Engani santshontsha. Akodla umndeni awubheke manje kuyabalisa. Uzalayo rubbish. Yabona wena ngifuna ukufundisa abantu uthe uanti wakhe angakubulali. Nayi lenje. Nayi lenje. Sithando sami awungixolele. Yo! Ngingayini? Ngixolele please. Ayikho Usala indlela, ayikho indlela ongamdisciplina ngayo. Uyabona wena mnumzane, waqala wahamba nezinto zami zonke usuhambe ne-TV yami. Uhambe kabi ke kulokhu mnumzane kade sekusele ukuthi ngibukele indaba. Kusukela namhlanje wena usuyi-TV yala ekhaya siyezwana? Ngiyezwa malume. Azisheke. SABC 1. Mzansi for sure. Yini manje mnumzane kwenze njani? Hawu malume sibuya kwi-advert. SABC 2. My name is Desmond Tutu. Hayi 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 ufuna indaba mina. Channel 3. Funeral. Hayi nginayo mina i-funeral cover uthi ngibona e-TV. Funa i-weather forecast lapho nyuka izwi mnumzane ngesiNgisi futhi. Today's weather service. Malume ukuthi Put volume, put volume, put volume, put volume. Qwa ngamafu negebengu lapha ey. Kubi malume. Kuthi qwa qwa qwa. Yabona ke lento umgulukudu wakho woza la wena uzala la. Bastard. Kodwa ngithi indaba lo mfana. Ngixolele sithando sami. Ngiyolala mina ngilala ejele ngilala ejele. Ah, Ngiyayibona. Hawu ngiyakutazela. Hey, bhekene nenkinga. Hey, bhekene. Usengifonela ubaby phela. Hawu. Kade ngamgcina. Hello? Unjani sithando? Ngiyaphila love unjani? Hayi nami ngiyaphila. Hawu yazi ngisacela ukucela nje into encane bandla. Yani. Sacela ungivakashela phela ntambama. Ngempela? Ya phela baby. No okay, sona sami kade ngagcina vese ngiyeza. Hey, into engizokwenzayo noma esufike endlini. Hey. Uzokwenzani sona sami? Hayi uzobona engizokwenzayo bo mdlala. Ngempela? Hayi kokuqhiphuka umbhede. I cannot wait. Yes. Awuthandwa yimina. Ngiyakuthanda nami. Okay. Sofuna imbiza baba. Ufuna nje. Qhuma enye into. Mafendasi. Akodwa yini? Ah mafendasi boy. Yini kwenze njani? Ngisabhizi lapha phakathi. Hawu ngisacela ungizama phela ngale yami imbiza yakho. Yokufenda. Imbiza yani? Yokufenda. Mnumzane, ey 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 uyicupha ikhala wena. Ey yes. Hayi boy, anamsa. Bamba la. Wasepha umbhede. Hayi ngisacela kancane la. Ufuna lokhu ubuhamba uzongihlupha la. Lalela ke baba. Ya. Leyo mbambo singakulasta izinyanga ezimbili. Ya. Ngithi ngithini kuwena? 2 months. Yes. Ungayigaleli yonke leyo nto mnumzane. Ayikho inyanga ekwazi ukulapha leyo nto. Sizwani? Hayi ngizwa kahle. Hey, hamba hamba hamba. hamba. Hawu uyadlala lo. Hawu uyadlala uFenders. Uthi angiphuze into encane ngoba nangimncane. Hawu uyaganga lo. Ngiphuza yonke lento i-strong kabi mina. Ufuna ukuhlepha umbhede namhlanje. Imnandi. Ufuna ufenda yedwa usile ufenda. Ngafike elokishini ngahlala ney'ntombi zegqoke ngisho ifashion zidwebe leshini sengiphethe ngisho. Sami ngahlala nje lapho, ngahlala lapho impela nje. Okay, no. He washo ukuthi usufikile. Hawu lava usamane ungitshela loo nto ukuthi ngingasho ukuthini. Wena usazoqeda ngami fanele usoqala uyaqeda ngami. Hayi abasho. Jabu. Yo. Kwenzakalani lapha? Futhi kade ngiphazamisa. Asiqhubeke sicele khona. Ima ima ima. ima. Ngiyabuya. Hayi. Hayi. Ngishela isikhathi. Kodwa umbhede. Hawu. Hayi. Thandeka. Baby. Hayi hayibo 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 hayibo. Eish, eish. Ya, Uhamba kanjani manje? ngiyagibela ayikho phela lento engiyizele. Ngizela ukuthi lokhu uya lapha etoilet. Hawu bakaze ungilinde nje nakancane. Hayi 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 ngeke ngikhathele. Awukwazi ukuthi ungangishiya engxakini nje. Hawu Thandeka buwe ke kucela. Angingikwazi. Kulungile. Akuwona umuthi oyilo mntuzana lo ovusa induku. Umuthi wesisu lo ngiyakuyena ubaba. Bantasi. Phuma ndoda. Phuma sikhulume ndoda ngeke. Uyobala nobhesa ngazo nongibulalela isicabha la. Kodwa sikhulume. Yini kwenze njani manje? Hayibo. Yini manje kwenze njani? Lingake toilet. I-toilet. Toilet. Ima. Rubbish. Kade usufuna ukungibulala ubhastini ongaka hamba obhosha lapha ehlathini. Ngiyabheka nethisha yikho isidingo sale nkinga sikudla amagwava kalesile ngiyachazela. Le mpahla ingisuse phansi ethave ngagolosa ngathi ngifasa uplug yanginyusela ama-level sengikhale ngasu.